endaweni eSembephandolo. Namanje sizoxwayisana lapha eMbepha endaweni yangakithi umuntu la azalelwe khona engicabanga ukuthi isilwane lesi buffalo inyathi ibonakele manje lapha ekseni ibonwa inangu ulungana umfoka yakhe uthula bayibonile lapha yehla ngene ehlathini mase sifika ke manje njengomphakathi njengabanye ama security njengabanikazi besiqiwu ayisabonakala ngoba ihlathi sihlangene ngophela imvula ziyana sizocela nje umphakathi uqaphele bakithi omama bethu mabeyotheza odadewethu mabeyokha amanzi kube khona abantu ababakhaphayo abesilisa ngoba isinolaka manje isize yakhipha ngisho umphefumulo sizophinde sithi dudu kulaba sebedlulile emhlabeni sidlule abanye badlulile ngolezane bese kuthi ubaba uNkosi lona ubaba uVelbisi nakhona silokhu sithi nje dudu emndenini waNkosi nginezakhamuzi zakhona lapha emaphondwane lapha eduze kaMzala uManzebhece ngoba besinayo isona uManzebhece usithole nginomageba lapha nginondaba ezitha okuphunywe nje inqina nezinsizwa ke nje lezi zizobamba nazimpi ngoba phela nomilembe lalilongana kodwa mazisondelela zona empini enjena ngoba zingayibambi niyathi lezi ngoba ngeke babone ingathuka inyathi sebela ngoba sithi kufanele kunikwe bona insimbi lapha ngoba inyathi ingabeqa lapha manje nje thina sinemkhaba nje thulani ingavela ifaka uphondo ikhiphe ngapha lokho ke nje bafowethu ukuthi cha asiqapheleni sonke bafowethu ingane zakwethu sikhalise kakhulu umndeni osulahlekelwe ubaba uNkosi siyamazi ubaba ade baleke kakhulu endaweni ebekade ekwazi ukuthi alekelele nakubantu endaweni eziningi abantu abaningi ke bamazi ngokuthi ebelapha ematekisini kolongoma ngoba sikukhona indodana yakhe lo usibusiso siyacela ke ukuthi ke bafutha siqapheleni kakhulu ke lobo bungozi sehlele bese nginxusa futhi nongqongqoshe abaphethe eminyangweni wezemvelo ukuthi lolu daba balisukumele ngoba manje kuhamba abantu kuze sizokwazi ukuthi sibethembe singababoni nje ngeinsuku zokusondelana ukuthi kufanele ke manje siyokhethweni ngoba siphumile nje thina sidele yonke imisebenzi njengami nje ngihlala le kwaGudluza ungena kodwa ngithe ngibuye ngoba izindawo ezakhulela kuzo lezi lapha esikhona ke manje ke sesisendaweni yasemdletsheni ngoba izolo besibheka ngale kwaManjekazi endaweni yaseNkosini ubheka intinta namhlanje silapha ke emdletsheni manje lapha sesikhona ngizodedela nje nabanumzana bendawo nabo bekwazi ukuthi badlulise ixwayiso ngizoqala ngomageba ngoba obaba abakhona ekhaya obaba abagadile esizweni bese siba noshoyisa engicabanga ukuthi ke cha bafowethu asiqapheleni impela umuntu mayeka esibona lesi silwane akaseluse asho ukuthi sikuphi njengamanje bazoyishiya inombolo noshoyisa bekwazi ukuthi ke abantu bethintwe bekwazi ukuthi umphakathi uvikeleke esithinte namaphoyisa futhi kakhulukazi azokwazi ukuthi alekelele ngizophinde ngidlulise nje ukuthi abachaza ukuthi basibonephi njengabantu bomphakathi ngoba simile nje sizoqala kuwe Mageba. Angibonge 3 seconds. Cha bakwethu sehlele umuga emzini wakwethu lapho kwaMandlakazi. Nangapho Sotho umuga ofanayo ngoba sakhelene akukho ukulima uma kukhona umonakalo owenzakele lapha ngaphesheya sihlanganyela ndawonye ngakho lo muga ovelile ubuhlungu kithi sonke kodwa ke siyalwa ukuyicinga lenyamazana ngoba nayo 3 seconds yobe khuluma uye sesithembele kuye nayo sethe hayi akangalibali ukuhlala emadolobheni lapha khona akabuye esekhaya. Ngibonga kakhulu ke lo mkhakaso ngicabanga ukuthi uzoba nempumelelo. Ngicela umphakathi ke ungabi sakwazi ukukhamba udabule emahlathini okwamanje kuze kube kuyaphuma iqiniso lokuthi sitholakala kuphi siyabulawa kodwa kwamanje nje awiqoqa umphakathi ube ngasemakhaya ungabe ufana ilokho ke umswa kwethu umswa semdletsheni umswa kwaMandlakazi ngoba simhlabhlangene ngoba sila siyinto eyodwa akukho okusehlukanisile ilokho ke umswa kwethu. Cha bafowethu njengoba sebebekile ondaba ezitha nathi sigijime sazofika la ukuthi hey nakho sekuphinde kubonakala la ngoba ukuthula kusekho
silinyalelwe abantu balimele bafile and then asiphathekile kahle ngoba lento nje kusho ukuthi sesingagcina nabanye bephinda futhi belimala silimala sonke. Akukho okuningi bafowethu sethukile kodwa manje sigijima sithi nathi mangabe nje kuthiwa khona lapho sesibambeke khona mhlambe kuyoba ngcono banezingane ayisayingisho esikolweni. Kubhlungu nje siyabonga abafowethu laba bephumile bayinikela nabo abafowethu ondaba ezitha la no 3 second no yaka la sinabo la kusendaweni yakubo eMdletsheni. So sithi sigijimisa khona njalo ukuthi kuphela kwabantu siyazalana sizoyithola sesishoda kakhulu kunakuqala. Yilokho nje bafowethu esingathi emhlabeni ulawule lapho enibona khona lesi silwane sigijime siphuthume sibone ukuthi khona okungenzeka ngoba kubi bafowethu. Ngiphelela lapho nje la. Mina bengizoveza nje sexwayisa sokuthi njengoba singakatholakali nje izingane mazisikoleni ake ihambe endaweni ekhanyayo kuze kugcine sesibulewe. Ngoba manje basisafuneka nje ingane ayihambe endaweni ekwazi ukuthi ikhanye kuze kuzotholakala ukuphepha kuso nosibonayo shesha uhlaba umkhosi. Ngicabanga ukuthi sekuphelile baba. Sengaze kuphela amadata.